Nansi ividiyo kaMlamuli Ngxele Mantshontsho Awards, oyengomunye wabaqondisi uMantshontsho. Siyakhumbula ukuthi aMantshontsho Awards ilapho okunikwa khona ithuba lokuthi omaskandi bahlomule ney'mbongi ey'thize ezazikhona ngaleso sikhathi leso. Babekhona uMjikijelo, bekhona oMthandeni, bekhona oCevuzile. Kwakuphikiswana nje laphana, kukuhle bewina abawinayo. Kodwa lapha emalangeni adlule kuke kwaba nenkulumo eyenzakalile encane nje abeyiqondisa ubaba uNxele, amancoko-ke ngokusho kwakhe. Kodwa-ke ubaba uNxele into okumele ayazi la kumaskandi, izinto ey'thinta nje umaskandi, yonke into yenziwa nge-intention, yonke into yenziwa ngenhloso, yonke into yenziwa ngoba kune-purpose ethize. As much as yena ubaba uNxele mhlambeni kumnandi laphana behlangene beyikhuluma lokho abakukhulumayo, kodwa bekumele azi ukuthi kodwa kune-agenda ephushwayo. When it comes to uKhuzani noMthandeni, izinto ey'bathintayo, hleli kune-agenda ezoba khona ezophusheka. So ongizwe bahleli bephusha i-agenda yokuthi ubani bani naNimrobha, ubani bani anenzanga kahle kuye kanje kanje. Ekubeni lowo muntu loyo ungizwe against yena ekuqaleni. Since ekuleyo camp leyo kungizwa sekumele manje amlwele phela umuntu lokuthi kube wuye ohlala phezulu zokuze zimvume. Khona naye ungizwe ezobhenefitha uma iphumelela lowo mculi loyo asondele kuyena. It's got nothing to do nethalente lalowo muntu loyo ungizwa amkhulumelayo. So obaba uNxele kumele bazi ukuthi emhlabeni kunamafoni manje, kuyarekhodwana, kwenziwa yonke into, umuntu uyakutrepha akukhulumisa into uyingcokolela nawe ugaxele. Vele ama-awards-ke wonkana ajwayelekile ukuthi abe ney'nto zawo nje ey'bhedayo, abantu benga-understand ukuthi into ethize yenzeke kanjani. Anayo-ke ama-awards leyo nto leyo, siyawazi, siwabona amasama ukuthi ubani i-Song of the Year, ini album. Vele-ke nje ama-awards nakuma-Metro, even nakuma-Grammy aku-understand-eki cause ama-awards ane-purpose yawo nje ayiphushayo eseceleni. Vele-ke izinto ziyenzeka kuma-awards, angeke vele siwathathele phezulu kakhulu. Kodwa lapho okuhambeke kahle khona, kwaqondana kahle khona, angingabe sekulimala sekuphusheka i-agenda ethize, ngoba lokho kuye kungabulali kuphela umsebenzi walo muntu loyo, kuye kubulale negama lakhe. Nama-awards i-credibility yawo iyalimala. Ilokho-ke ubaba uNxele kumele bekwazi ukuthi esikhathini samanje asisekho esikhathini seqiniso, sesisesikhathi se-propaganda ukuthi ubani utheni, ubani ukhuluma ngathini, yini azofika ayisho kubantu, nanokuthi wena ubuya kanjani ngesikhathi ukhuluma into ethize. Sekukanjani esikhathini samanje, it's not about iqiniso, it's about ukuthi i-propaganda umuntu ayiphushayo ifitha kanjani kubantu out there. Yikho lokho umuntu ekumele akwazi. Thina siyazi ukuthi vele kuyabanga emculweni, siyazi ukuthi ubani nobani akavumi ukuthi uyahluleka, ubani unezizathu zakhe ay'bekile zokuthi yena uyavinjwa nobani bani uyavinjwa. Vele kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi abantu bevinjwe, vele kuyenzeka ukuthi abantu bevalwe ngaphandle, lokho siyakwazi. Kodwa akusiyona into ehlala iphilwa usuku nosuku ukuthi sekunjalo. Kodwa asikwazi ukuthi sigxobeke sithele inhlabathi ephalishini lawo wonke umuntu ngoba wena wayehluleka lapho angakwazi ukuthi uphumelele, bese ukuthi wonke umuntu owenza kahle sekumele manje engavunywa ukuthi wenza kahle. Ayikho kahle leyo nto leyo. Niyochaza nize nikhathaleke baba uNxele la kumaskandi, kuyachazwa lapha and iy'tatimende or ini abantu abayithathi phezulu leyo nto leyo. Bafuna i-propaganda yabo ukuthi kuqhubeke yona. Abantu abaningi bayaphuma kuma-awards bade abasangeni izinto ey'thize, bayaqhela abantu. So izinto ey'ningi vele ayisabahluphi abantu, ayisabathinti, kodwa ngoba kunelukuluku lokuthi ubani wawina wahlula ubani, abantu abakezukuxola kulokho. Hlezi bezozama ukufaka iy'ntwana ey'ncane ukuzama ukuthi becishe umlando othize ukuze kuphakame lo. Le nto engeke yenzeka, le nto engeke ize isebenze, angeke isasebenza le nto leyo, angeke isashintsha. Imilando ilapho ikhona, ngeke isashintsha. OMgqumeni noMtshengiseni nabo bebanga iy'nto zabo, kukhona abangavumi ukuthi ubani wenza kahle, ubani uyenzelele. Kwakukuningi nje, kwakukuningi. So kuyohleli kukhona ukukhuluma endimeni namaskandi. So ikanjalo nje le nto, bekukubeka nje nami umbono ngale nto eyenzakalayo ukuthi lapho kunongizwe khona vele i-propaganda izoqhuma. Phela ungizwe akasabhilongi ndawo, so uhambe ebamba noma ikuphi lapha athinta khona uzomosha vele cause akalandaba nama-consequences ukuthi ubani uyamosheleka igama lakhe. They just don't care ama-consequences. Yilokho ekumele nikwazi. Ubaba uNxele kusenezinto asezenzayo emphakathini, privately na-public, izinto
bangamabhodi ezinto ey'thize basadinga ukusebenzisana no-arts and culture, basabadinga abaculi, basabadinga osomabhizinisi abathize, amakhosi, basadinga ukuthi besebenzisana. Ngizwe they don't care, they've got nothing to lose. So umuntu onjalo kumele ubheke into oyikhuluma phambi kwakhe ukuthi yena engakudonsela kuphi eweni, kumosheke ini igama lakhe, i-credibility yakhe abantu beyi-question ukuthi masenza ibhizinisi noba Nxele kuzoba kanjani ngenxa yabantu abanjengongizwe. Nesithami ukuthi into enjengale isiyo-avoid-eka, ngisho ngabe ni-happy kanjani, ngisho ngathi umuntu ukukhulumisa ini, vele umuntu ukukhulumisa into ngoba ufuna isho into azoyithatha ayihambise kubantu ukuthi nezwa-ke, nezwa bathini, sasenitshela, ebese-ke wena igama lakho libanje liyamosheka ngoba uzobe ulapha kuleyo video leyo. Sithembe ukuthi abantu-ke bazothola isifundo kule nto, beqhubeke beye phambili. Akukho okuningi engingazeka ukuthi sibonge ithuba-ke, bewukubeka nje umbono, akusikhona into etheni, ividiyo ikhona laphana ephejini lakhe or kwi-akhawunti yakhe ubaba uNxele, Mlamuli Nxele, lapha ku-YouTube, nami ngiyiphostile bese ukubeka nje umbono nje wami ukuthi ngiyibona kanjani yonke lento. Abantu beselahle beqhubeke besubscribe, belike, becommente and everything. Ngiyabonga Selahle.